manje ke sithi ke thina umkhonto uyozenzela khuzake benine emoyeni umgwaqo yozake umkhonto usiyosala uzenzela benine emoyeni umgwaqo sho njalo ke thina mshuluzi umkhonto sekufanele uzenzele Yona asazi ukuthi yini efunwa kuwo mshuluzi kuthiwa boshelwane kwathi boshwe iminyaka niboshelwa izwe manje uma-ke sekufanele ukuthi-ke ngabe uyabonga manje akusafiki kuleso sikhathi sokuthi ubonge usebenzile akusafiki kuleso sigaba isigaba ekufika kuso esokuthi uyoboshwa asazi ukuthi ngabe kwenze njani sesiyayibona lento nathi hayi lento uhlanga lo ulwa nawe ngoba ungumZulu asithandi ke nathi uyoboshwa usukhulile kufanele uhlala ekhaya nababa bakho ney'ngane zakho hayi uyohlala ngale kwey'khiye cha impela lento yakho mshuluzi ayisiphathi kahle thina ngoba athi umongameli phambilini ungqongqoshe ondini usebenza imisebenzi nje ephakeme asazi namhlanje ukuthi ivuka phi lento elento lokhu kulandela ngoba sizinduna nje thina usebuthweni lethu ngoba usubuyile nje la ekhaya wasesi umongameli uyinsizwa nje yakwaZuma esebuthweni lami yongumdikiri ney'nduna sikuphethe manje lo ukudlalwa ngawe ayi akusiphathi kahle akusiphathi nje kahle neze ngoba asiyadli lento ukuthi isukaphi ufunwani inkosi ke kakhulunywa ngaleli khaya letho lakhishwa nje emaphepheni hawu yini lo mntana omuntu owazala ubaba nomama naye njengathi uhlushelwane manje ke sithi ke thina umkhonto uyozenzela khuzake benine emoyeni umgwaqo yozake umkhonto usiyosala uzenzela benine emoyeni umgwaqo sho njalo ke thina mshuluzi umkhonto sekufanele uzenzele ufuna uyimpi manje angazi ngizothethelana nazo ezinye induna nampo makhanya nangu nonjomani cha